Nginamukela uKenson TV. Mawumusha cela subscribe kwi-channel. Ayikho inkinga ngezethongo. Bazongitshela ukuthi nethunywa ney'nzuza namandawo. Senginakile ukuthi abantu abaningi abezi kumina bathi Mkulu kuthiwe yenengi nomlozi. Ngobani? Ngiya-understand ukuthi abantu abaningi abawu-understand lo moya futhi ngebasoze bazi ukulapha ngoba lo moya lo inenhlobo yomoya ethanda ukuzenzela. So ngiyazi ukuthi indaba manifika kumina lithi Mkhulu, hhayi sengiyazi ukuthi umoya enginawo kodwa bathe nginenzuza noma bathe nginomndawo noma nginesithunywa ngoba iphutha eselenzeka noma sebebone umlozi bathi isithunywa. Mkhulu, hhayi kuthiwe nginesithunywa kufanele ngihlambulule. Ngiyangidida-ke mina ukuthi umoya engcwele uhlambulula kanjani noma bebona umlozi sebethi isithunywa ngoba abakwazi ukulungiselela umlozi. Kulungile, nonke nethunywa asekusho yedwa nomlozi, nonke nethunywa. Hhayi ngeke ngixabane nani kodwa-ke kufanele nazi uma unomlozi lelo dlozi lelo liyelithanda ukuthi nilungiselele ngendlela yasekhaya elizosho yona ukuthi kanjani. Ngifuna ukujula nje, umlozi uyafana nenzuza. Umlozi awukwazi ukuthi ube nomlozi uma umuntu ongayona i-mix masala. Uma umZulu nje ngqo, wena kancane ukuthi ungaba nomlozi, mhlambe oba nje isangoma nje lesi nje esigaqa amadolo sigoqele ugobela ube nje isinguni through and through sakini. Uma uyixhosa nje phela full thoroughbred, hhayi kancane ukuthi ube nawo. Ngobani? Umlozi uswale koMosapha, koGhana, koKhongo, kwesinye isikhathi ubuye usuke even nako-Nigeria ngoba uyidlozi lokuhamba. Ufana njengomndawo. Umndawo usuka lapho isikhathi esiningi. Yebo, ngiyawubona umndawo lo wamanzi osuke ukhona vele, the water spirit umndawo, ngoba even naleyo water spirit umndawo isikhathi esiningi suke kuwumuntu okuhamba owabulawa wafaka emanzini. Mase khona omunye umndawo nje owamanzi, oyithongo lamanzi. Isikhathi esiningi kancane ukuthi ufike kuwena ngoba kufanele phela usitshele ukuthi nihlangane kanjani nawo. Okay, ngike ngakhuluma kwenye ividiyo yami la ngitshela nina benzuza nami into engayifunda kakhulu ngoba sengihlale nomkhulu. Uma unenzuza, ngiyanitshela manje, yekani ukuthi sijahe i-African spirituality. Mkhulu, awusinciphisele iBhayibheli. Ngeke ngilinciphise, ngizokhuluma kakhulu ngeBhayibheli. Ya, ngoba kubalulekile ukuthi niyazi imenyuli yenu ngoba phela ila kwapha laphona yonke indawo ama-experiences engenza uNkulunkulu. Lalelani-ke, njengoba yeshilo umkhulu inzuza, njengoba ngangishilo nami kwividiyo ngoba phela ngihlala kakhulu nomuntu onenzuza. Inzuza ngeke uze ube nayo uma uwumZulu nje kuphela phaqa. Ngeke uze ube nayo nje inzuza uma uwumXhosa phaqa noma uwuMpedi phaqa. Njengoba ngangishilo, inzuza yabantu abamakhaladi kodwa bengazi bamakhaladi, yabantu abama-hybrid, which means le emuva kini kukhona umuntu oyumlungu noma oyindiya noma oyikhaladi owazala uma wakho, lelo khaladi lazalwa umlungu noma yindiya. Niyangizwa? Lo nto omfisha enisuke sinubona, ngifuna ukucacisa lo ngoba sifunda zonke ngensuku. Usukhombisa imoya emibili onayo, ukuhlangana kwezinto. Umkhulu uma nimbheka kahle, uma umuntu wazi ukubona kahle izinto, akayena nje umZulu, uyabona ukuthi nekhaladi lela. So manje niyangidida-ke, uyafika kumina uwumZulu phaqa, usuze wagcaba ngempela, baqambela amanga bathi unenzuza. Ngeke ukwazi ukuba nenzuza ungamikisile, uyi-mix masala. Either khona indiya elisuka le emuva kini ongazi ngalo wena, eceleni kwesizukulwane. Hhayi ukuthi wena unontombi ifishi okulindile, kodwa khona umuntu olwandle olunye uhlanga okulindile. Yingakho phela kuvela umuntu ngaphezulu nenyuwana noma ufishi ngenzansi. Iy'nhlanga ey'mbili ehlukene, bakukhombisa wena you are in two, we-hybrid, uhlanganiswe izizwe eziwu-two. So mhlawumbe ngenzeka ukuthi uyolanda umlungu lapho olwandle.
njengoba ngangishila abaningana umkhulu shezi unekhehla lakhe lomlungu nje ahamba ulando lwandle lenzuza. Manje ukuthi ma unamaZulu nje adlela umbhaqanga nje adlela isigwaqana nojeqe uhlangana kanjani nenzuza? Uhlangana kanjani udlela ujeqe nje awuna mix masala ngaphela ithongo leli lentomfishi likhombisa there's a mix. There's a mix massage. That's why you're dreaming of a mermaid. We mix. Lo moya ufike kuwena uyakhombisa ne far back le mumva ukhona amandiya khona ikhaladi khona maybe khona even nechina ngaphela nje wabeqoma manje omabezi namantombazane beqoma abantu bokuhamba bako Zimbabwe umdawu phela uzovuka lapha manje into eyinkinga ke mina aniboni ukuthi manje kubuhlungu manje khona ezinye izinto esingakwazi ukuyikhuluma la ngize ngibe inkomo yamanzi ngize ngibe nawo umdawu ngoba ngiyazi ukuthi ngisukaphi ngize ngibe nomlozi ukuthi ngiyazi ngisukaphi khona into abangivezela zona ngiyanicacisela ke musani ukudlala umuntu ungazi ngenzuza ongayalona isho nekhaladi futhi uyambona even nenwele zakhe amaqatha nje enwele lawo amaqatha enwele akahlushwe namehlo uyambona umkhulushezi amehlo akhe ukuthi mengafayela ama-contacts fanele asqueeze because uyi-mix masala and inzuzo iqala ithinta amehlo kuqala because ibidlozi elikhulu because isihlanganise iy'nhlanga ey'mbili. Yingakho phela beniqambela amanga belinonke nethunywa nabalozi ngoba bakwazi ukuba lapha abalozi khona amagobongo akhona awu-4 ngiyawazi mina akusho uma senginile amagobongo ukuthi bazoqala bakhulume ngesikhathi esifuna wena bazokutshela khona imisebenzi esekhaya fa ubenzele yona kungenzeka uyohlangana nabebusungu ngo-1 emgidini emfuleni noma kanjani ngoba nabalozi bayidlozi lokuhamba mhlawumbe bafike bekhuluma olunye ulimi mhlawumbe balike uGhana noma koKhongo idlozi elishelenza umhlahlo ngamanye amazwi uma ulahle yinto liyakutshela ukuthi cha ithathwe yilo kanje uma nabantu abawu-20 liyakutshela hayi sebenza oyedwa namhlanje alincingi bakhona-ke kunina nathi ngifundela umkhulu nathi mkhulu sengifikile mkhulu laphi mhlawumbe nifike endumbeni ngisasentabeni uthi mkhulu sengiyahamba ngithi hamba idlozi lomlozi alincengike nje inkosi ayikazi incenge umuntu manifane u-20 uzothi mkhulu hayi ngizokhokha u-10,000 lithi idlozi sebenza oyedwa ungabasebenzi bonke laba abanye so ngiyana-understand isa-ke umlozi idlozi lokuhamba umdawu idlozi lokuhamba inzuza mawubona i-mermaid it means you are mixed not that kukhona i-mermaid ekulindile the only thing angakulinda lapha elwandle ungalindwa umlungu noma yindiya elixhumene nesidalwa samanzi esiyinzuza that's why kuvela nenyoka that's why kuvela umsila wenyoka like i-mermaid angazi niyaphika abantu abangawona amakhaladi belungiselela inzuza angazi indaba niphakamisa ukuthi African spirituality niyabheda manicaba ukuthi umoya unohlanga akuyona African spirituality is-sheer spirituality nje kuphela ayikho enye into usuke uzibulala ngoba ugqoka ibhayi njengale ngqe kulona kanti wena unenzuzo usukhohliwe uthi cha leyo nzuzo cha uthi uyikhaladi noma uyikota khaladi uma nomlonzi uyi-mix nabantu base-Afrika kodwa uyazonda ama-Nigerian uyazonda abantuzana abaseZimbabwe kodwa u-understanding nothing phela nje udebate cha alikusho lokhu iBhayibheli cha ayikusho lokhu iQuran kodwa busy dreaming ngabelungu namandiya hayi sonyeka kulungile ngoba umkhulu sevukile phela kade ngihambile ngolapha angihambi nami ngemfuleni ngoba omkhulu nami bayangibiza manje niphile-ke dlozi kulungile-ke ningadinwa nina nesinguni izangoma nazo zinamandla amakhulu fanele zihlonishwe lihle iqiniso zinamandla kakhulu ningathathi kancane laba isinguni sinamandla and into ebuhlungu isinguni fanele nginitshele lokhu isinguni siyathanda ukuzenzela uyabona uhambile waya ephehlweni zangalunga izinto phuma umphupho wesangoma uyazi indaba siyadinwa isinguni sithanda ukuzenzela angazi natshela uba uthi isinguni kufanele usithwasele hayibo uyazi fanele sesikhuluma iqiniso la online awukho umo stubborn njengesinguni kuyisangoma nje zihluke kanani izangoma noma kuthiwe seyihlathi kakhulu siseyihlathi siyokwenza ngamuntu
Hhayi kulungile, amane ogwinsa igazi niphuze igazi. Mina ngeke ngiliphuze igazi, ngiyabonga.